Kabi. Oh ndaba bayasilanda bavele uma besibona bayathuka bathanda indaba laba abantu asivele sibashaye ngebhomu baphuze itiye ngathi la asivele singabanaki isidalo lona ukhuluma kakhulu mina ngimshaya ngepistin. Oh ndaba bayasilanda bavele uma besibona bayathuka bathanda indaba laba abantu asivele sibashaye ngebhomu baphuze itiye ngathi la asivele singabanaki isidalo lona ukhuluma kakhulu mina ngimshaya ngepistin. Abangincoma. Fusek, uyangikwazi, uyangikwazi, ngikwazi, fusek, ngikwazi. We ndoda, ucabangani kangaka? Ucabangani ndoda? Ngicabangana nale ndaba lesasilungu. Siphi manje isilungu manje? Akhumbula neze ngiphuma ngigijima lapha ehostela ngalela langa. Akakhumbula. Futhi ngithi ngiyafika lapha enobuhle. Nasi lesilimo esiwunkala. Eyi ngoba ngisithatha ngisibeka phansi. Indoda. Ngithi ngithi ngiyasigwaza. Qhamuka lesilimo sexhosa. Singikhomba ngesibhamu. Isibhamu. Khomba mina ngesibhamu. Olushiyelele sakho. Ilongo phela ngisacabanga ukuthi lo mfana kube ngidubulile. Nawucabanga kancane ngizokubamba. Iy'khathi zingaka endlini lo awuphathana nemmese. Ngizokubamba. Cha, ngeke uzodlala umfana. Manje-ke mfethu, uzodlala umfana omncane manje. Manje kumele simthole. Cha, ngoba uyena wakithi-ke mfana. Waphimba la. Hayi asiphume kuleyo ndaba leyo. Manje bapho bhuti. Uyangazi nokwazi. Ngilongo bagcina ekuseni. Noma sebeye lokhu bayothenga isishebo lesi akade. Lapha ngisebenzi. Phela laphana ngiyezwa kuthiwa ziyabuya laphana. Ngiyakutshela mfana. Ubona isikhanjwa nemidlala kancane sithi. Hamba yonke imali ngikutshela nje. Awukwenzi. Cha uyeke noma kumele ujike zero kancane. Awufuni. Ngiyakutshela. Mhlawumbe nawe kumele siye khona. Mhlawumbe kuzo nalokhu nje ucabanga kuzoyehla kancane. Ayivale vale ayivale. Iqhatha nabantu ivale mfana. Ah, ngiyayivala ke mfowethu. Azini, kwamanje, azicabanga. Hey mfethu, athi nami ngifikele izolo ebusuku kaze nje. Ngibuyela le ekhaya yazi. Ingobeli bantu baphofa no. Eh. Bayaphofa no. Alikamonanga uNonhla ukuphi? Yazi sebusuku manje, isibona isikhathi. Kuthi kwenzakalani? uNonhla seyacontrola manje. Sithi kwaba ashonile. Ayangijwayela kabi lo mntwana. Uyangijwayela kabi. Kanti ugcine nini? Angazi mani, gcine emini mani lo muntu lo. Nabangani bakhe mani. Hey, angazi. Laba labafana laba aba-brain dude, labafana aba-brain dude labo uyamhlanyisa enhleke enhleke. Sanjwayela amasimba, akabona isikhathi enhleke Kanti enhleke. uyabazi yini abantu abantu babe Uthini nawe? Ngisho lutho. Enhleke, sizoyiceda. Sizoyiceda. Hamba thola uNonhle. Hamba. Bapha manje. Uthando, wenzani nabafana la? Hey, hey. Kanti kusenjani bhuti? Hawu mntwana khuluma nawe ucabangani? Eish mfethu. Eish, Washo uzwana uthi ucabangani? eish, uthando mfethu. Eish, Uthando. eish. Ngifuna ukukhala maka, eish mfethu. Eish. Asiphume kuthando, asiphume ibandla ofanele. Libi leli bandla leli mfethu ofanele. Eish mfethu, uthando mfethu. Mina amatshisa angaziwa kuphi yazi. Sale ngibabona izolo. Ngiyanthola. Ya, eish. Hey mfethu uyathanda mfethu ngiyastress afuna ukutshela amanga mfethu. Uyangistressa kabi. Amaphoyisa nawo athatha isikhathi sawo. Nhleke nhleke vele nhleke. Kwenzakalani ngala amaphoyisa lesa? Anaconda mfana wami ngamba. Hayi ngiyakubona mfana wami ushaya nama anaconda. Awuyazi mina ngishaye ethophe yase-Orkanti mfana wami zigibani. Eh khiqi phoqo nangudubula ntwana yami. Sasimgcine nini ugazi? Cha ubare basaphila mfethu. Ya ya mfana nabo bodubula mfana. Wash wash. Ekuse dubula. Wash Hey. yena kanjani ba. Sekumele sinibize ngathi sibiza itoko manje. Bazotatazela naleli ngo. Sana yini ngathi amajita afuna. Ngambani mfethu. Bambelapha. Awuthiya. Eh ingabodelana sibona abangani benu phela. Hawu. Hey bana, uthini Brian? Sinibiza kamnandi thina siyishaye ngesitayela sini kanti khamba. Hayi cha thina ke asizwana amaphansi intebe amabhula phansi. Thina kuwe nje. Kuwe. Asigqoke ngathi Amabhluka yini? Enhle kona uringa ngani amabhruku angenaphi manje awuthiya. Yazi intubula inaso isikhathi somsangano sangawedwa lapho. Yeah fire vele. Pa! Woo! Matito nimnandi matito. Asimnandi nje wena. Wash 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 bani. Itha kambani ngale nyoni yakho manje sibalekele. Asinyoni le. Ayifaka le mfana Asinyoni yakho le. le. Nifunani kanti? Thina sifuna ukwakha iqembu elikhona mfethu. Ngaphuma lapho mina. Nginelami manje iqembu. Nezo, nginelami iqembu. Ya. Ngithini ke mina? Enhle yazini siyakumasha naleqembu lakho mfethu ngoba nisenzela i-nex amavaka nina amashali vele. Thek. Siyakubona ngathi ayigcwali. Siyakuthola amasiko. Ya, eish mina nginomuntu. Ya se ka tseba gore na le motho tšhe refreshisiwa tlogolo le motho jwang mara mara le wena wa tiponela man lepantso la te shapile ka wena wangithola. Ya, yabo njengoba simile so nginayo leya nto leyana for wena but then umuntu wami udangerous and ngizwela impilo yakho. Motho wa gago entle tlek motho wa gago ke mang ka re ke nna motho ke tshwereng a re tsamaye ka re ngekho omunye umuntu engimsabayo mina ga ore motho dangerous wa ntshosa ka ke tsebo tshwere nna mo ke ile ona ka lepantso le wa tshaba moshimane o mongwe man. Eh, uzokubulala loyo muntu udangerous njengoba sengisho. Like o dula ko kae motho re molate ko o bontshe gore for wena nka etsa anything. Hayi ngizokutshela. And a ball like B. Eish, ya uyekele umuntu wami. Yona ntshebisa ka monna e. Nice. Like a nice ice, like a mayonnaise. Yo baby, yo. Akusumuntu wami asenze mix mina naye. 1 2. Yes. Khamba. Amagugu alelizwe. Qedelela. Qedelela. Ayofele mathuneni. 1. Kwenzakalani? For 10 ngathi kwenzakalani? Wena ubona yini? Bebamtshela ukuthi ngoBrastina, the new Brastina in town. Ngizokuyenza ngezekethe, ngizokuzeketha ngezekethe, uzekethe izekethe ngezekethe, maqeda ngikuzeketha ngezekethe kini bacula amazekethe. Zekethe like zekethe zekethe. Futhi suza wena. Hey man, awusuze man wena. Futhi Mangisuza ngihamba naye. Suza. Ngiye Enhle wena ngathi awazi ukuthi why bangibiza Brastina ngithi. Futhi kiliphina. NgoBrastina ubaba uzekethi izekethe ngezekethe. Ngizokuzekela ngezekela wena ushaya i-head for sure man usidedele sinomngane. One. Sohlangana Brian, mayengakapheli yami nawe. Kusalayo ususile yo shit. Enhle enhle kona kwenzakalani? Imala. Kwenzakalani? Futhi kusuza. Nami. Futhi suza wena man. Wakunganuki. Wakunganuki. Phela sisuze ngendlela efanayo hawu. Wena futhi suza wena. Enhle kona understand wangu Brastina futhi. Tata, yazi mfethu njengoba nawe uyazi ukuthi khona lesigameko esenzeka lapha nawe wayibonela mfethu. Sure. Kahle mfethu. Uyazi mina ngidila ngalezi zinto. Wena ngoba subuya ngale and futhi ngikuthembe kakhulu mfethu. Angizamele noma into nje yokususa nje amabhadi phela. Yazi lezi zinto zizohlala zingilandela njalo. Angazi noma uyangizwa kahle. Ya, okay, Gabi. Ngiyayithanda ingqondo yakho manje. Ucinge kanye yabona. Uyibethe khona enqayini mfondini khona ukuze ibonakale iduma intetho yakho. Ibhensile mamela ke. Uyabona xa ungumuntu oyinkabi. Usoloko usenza izinto ezingalunganga. Chitha amagazi abantu. Uye uthi ulandelwe sisimnyama. Kutsho ukuthi ke ngona xa siyibiza lishwangusha. Ndike ndakubona ngenye imini ujampa indlela. Xa wena le ndlela ndakubona uba ulandelwa kukufa. Kuthiwa ke ile nto into xa uyenzile iye iphinde ibuye yenzeke kuwe. Imela igobela esandleni. Ngoko ke loo nto akuvamisanga ukuba yenzeke xa sithe sathi sakuhlamba. Yabona ke ngoku mfo wam into yakho izawufuna umculo ngoba mna ndizakutshaja ndikuteksi ndifune izinto ezininzi. Kule Sunday ezayo kuzonyanzeleka sihambile siye eMasholo. Masiye eMasholo kuzomele sifumane esinye isiwasho esibomvu. Esi siwasho esibomvu sirholofu singathi yityiwa. Sifumane uchitha ibhunga. Kutsho ukuthi abantu xa behlangene ngawe zelichitheke elo bhunga. Yabona? Xa sesifumana ezo nto sizohamba ndikwenzele into ibhekile. Sifumane amakhandlela amhlophe, sifumane ikhandlela elibomvu, sifumane ikhandlela eliyelo. Ikhandlela elibomvu lelentshaba. So that xa wenze into zingakwazi ukuthini ibuye back. Sizalithini elaa khandlela? Sizalifaka iinaliti eziyi-12. Ezo naliti ziyi-12 kutsho ukuthi abagadla kuwe, abadubula kuwe, makudubuleke bona. Yabona? Ikhandlela eliyelo elokuthini lelengelosi zakini, abantu bakini. Xa uhamba uyokwenza le migila mikhuba yakho ngalo, yayibona, zibathini zibahambe nawe, ungahambi nesichitho. Ndikuhlambe mfanam. Xa ndikuhlambile, hayi ke nawe ke uzazibonela lapho ke usuzoba insizwa indoda. Ngifuna ibhande mfethu, ibhande. Ngoba into zakho ngathi uthanda uba yiningi kakhulu. Ngifuna ibhande. Kaloku nkabi mamela, yabona. Akhona amadoda ahlukile apha emhlabeni. Akhona amadoda asebenza ngomthi, akhona amadoda asebenza ngamanzi. Mna ke ndiyilaa ndoda eprofitayo esebenza ngamanzi. Andiyo ke laa ndoda ootata uMkhize, ootata uButhelezi phayana ehostel iinyanga ezibhumile. Yabona, xa ungayifuni le nto ndikuxelela, ungahamba uyophaa kubo bathi bayakufaka ibhanti. Kodwa ke mntwana wam, Hayi, hayi tata, hayi, hayi lalela mfethu. Okay, ngiyayizwa yonke le nto le. Kahle kahle angijwayele mfethu. Indawo yomkhovu yaphelela lapha. Ya bafa. Hayi ukhuluma nenkabi yengezwe. Ngithi hayi. U-one usuqondile uthi ugobile abafana laba basasazi ukuthi ngoba. Cabanga ukuthi kusasa kumele sijike e-Alexandra sibakhulise. Ya bafa. Uyiphathe zonke leziyakhala, zonke leziyabhala. Kahle le ngifuna sihlasele abafana bakwaZulu. Abafana bakwaZulu laba impilo yami bayimoshile. Angidlali ba. Nomkhovu nje. Ngizoya ngiwulande emahlathini. Ngiyazi ukuthi ngawubeka. Nazo-ke ba.